Abantu baseNingizimu Afrika bangaqhubeka nokuphila ngaphandle kokulandela imigomo ye-COVID-19 kulandela ukutholakala komxhantela omusha we-COVID-19. Ukutholakala kwawo kuza ngesikhathi isibalo sabantu abasuleleka ngalolubhubhane siphezulu eChina. Kodwa Umnyango wezempilo uthi abukaqinisekisa ubucayi balomxhantela obizwa nge-XBB 1.5. The immunity of South Africans from vaccination and natural immunity is still very strong. This puts us in a better position and in less risk. And that is why we have not seen up to this stage any major changes in our epidemiology in terms of the rates of infection, also in terms of admissions to hospital, and even the rate of fatality. INingizimu Afrika isasenomuntu oyedwa yosasulelekile ngalomxhantela omusha kuzokwethula umgomo wesihlanu ukulwa ne-COVID-19 njengengxenye yezinyathelo zikahulumeni zokuvikela laba abaneminyaka engama-50 nangaphezulu. Umnyango wezempilo usamile ekutheni ukugoma iyona ndlela engcono ukuvikela igciwane. That's a stand that we still have as a government, that this is optional. There's no compulsory wearing of masks. But what actually has come up from Dr. Branford now actually does indicate that we are calling on South Africans to maybe 50 years and above to get another additional booster, the 18 to 45, another additional booster. But for the 12 to 17 years, no booster needed as yet. Ngokusho kwalomnyango, umxhanteli Omicron iwona osagcwele emazweni omhlaba.